uNkulunkulu akulonde phile kusho kumina pastor ngilo ubechaza amaphupho inamba isenza ngoba uyimember noma kuyenikela kwi-channel kuphela on WhatsApp follow from Monday to Friday ngo-9 ya-5 ntambama kuphela sibekunozi mdutshula usawona phasa ngafo ukubhema isigarethi iphushe njalo ngiphupa-ke isigarethi zengiphuphe nentuthu ikasigarethi abazali bami abangasekho babebhema o-anti bami bonke abangasekho babebhema ngisho nogogo abangasekho babebhema isigarethi iyandinukela sometimes ndibe ngathi kunomuntu obhemayo engekho ukuphupha ubhema isigarethi uyizwe iphunga layo uyibona intuthu ngenzeka uphupha intuthu esigarethi ngenzeka uphupha iphunga ngenzeka uphupha yona uqobo kuyafana kuzofanana nje ushintsha yodwa so one ngokwesintu yini isigarethi usikilidi ne isigarethi ngesizulu so mangenzeka ngokwesintu uphupha usikilidi uphawu luhluma ukunukela ngoba lo ngenzeka ukhonjisa ukuthi uphakashelwe ilezi idalwa ezayibhema usikilidi 2 kwesinye isikhathi uma uphupha usikilidi uphawu uhlala kakhulu uma ukunukela ungabe livezela ukuthi ngenzeka kumele uthenge ubeke emsamo futhi uvame ukushisa njengempepho ngoba umbethwe izidalwa ezazokhonzile usikilidi number 3 umnyango ibheka nje kuyenzeka uma uphupha usikilidi ubuphawu oluhle nje uma kunukela usuke lusho kungenzeka uyakhonjisa noma uyaqwashela ukuthi wena ngenzeka uzogcina ubhema usikilidi ngenxa yokulandelwa imimoya yabantu ababewubhema ngoba awuzange lo mkhuba wokubhema usikilidi uvalwe lakhaya ngemva kokushona kwalabo bantu so lento isibuya njengesimo esiwumkhokha noma esiwukhondolo siyabonga sibheka laphuba unukelwa intuthu noma iphunga esigarethi